Ngicela ungayindluli le video ibambe kanje. Ngifuna ukukhulekela zonke lezi zitha zakho onazo njengamanje ezikufungela ukuthi ngoba uya kumaholidi engathi ungeze waphumelela. Nabakucuthele ngemithi ngasemakhaya. Ngithi njengamanje ngamandla emfihlakalo nangogcobo ngikhulekela umzimba wakho wonke. Ngikhulekela inyama yakho. Ngikhulekela lapho uzonyathela khona. Ngithi nabafungile ngegama lakho. Nababizile igama lakho njengamanje liphuma esigodini sosizi nobumnyama. Abazilise igama lakho. Abazilise wena uqobo lwakho bazilisa ngisho nomndeni wakho. Abahambe babiza ibhizinisi lakho bathi bayalivala. Njengamanje ngithi zonke izinto zakhe azenzeke. Ngithi uNkulunkulu makabuse kuwena akaqhokisa ingubo emhlophe ezitheni zakho ibe ngameva nebethi bagadla. Ngithi uNkulunkulu makakhayisele bonke ubumnyama budede. Bonke ubumnyama budede phezulu kwempilo yakho. Ngiyaprofetha njengamanje lo muntu okufungela ngengozi yemoto, lo muntu okufungela ngesibhamu ngombese, ngeke kwenzeke lokho ngoba wena ungumphathwa nguNkulunkulu, uphethwa umoya engceleni emfihlakalo okholelwa kunyanga yeshumi. Uthi #izenzeka wena bakusizingela ngemithi namaphupha amabi. Njengamanje ngiyathinta lapho khona kusuka namhlanje ngiqalekisa lamaphupha amabi abakuthumela ngawo. Inkosi kubusise. Njengamanje ngicela abantu abangidingayo besondele Soweto la kuhlolwa khona uyishare le video. Ufuna ukuzokhishwa ilwane, ufuna ukuzokhishwa imoya emibi, ufuna ukuzonikela nge R1 yakho, ufuna ukuzohlola nge R1 yakho, ufuna iwasho, ufuna umshovo, ufuna ingceba zokuqina. Kusasa abantu abaphuma ngomningi. Ngehlise zonke izinto nasi specially seyinhlanhla nonganamali. Ngizocela abantu abawu20 kusasa ngizobageza nje mahala 20. Ngicela abantu abawu5 ngizobaphiwa sho mahala. uNkulunkulu makabusise, uNkulunkulu makakubusise. Nansi inamba ozoyifonela uthi 0720 0765678530 0765678530. Fonela yona usho ukuthi ngicela ukubhuka amasisha ngizogeza kusasa. Nase kunela abantu abawu20 ungabe sale ukukhathaza ke lo muntu ozobona le video inhlanhla yakhe yokuqala. NgiseSoweto eDiblovu ezone 5 faka ku GPS yakho uthi DR nyanga yishumi bese ngithi ngiba ku Ingwe Street lapha engikhona. Abantu abaphume ngobunengi kusasa nabazohlola sikhona yonke le weekend iziyophela. Wena sondela uzothathela izinto zakho.